Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel from here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kuluma Uthando Nesthembu S7 Inhlonipho ngabantwana. Ngizokwenza isibonelo ke nangomndeni omkhulu, kodwa nje le video imayelana nenhlonipho nangendlela abazali abafundisa ngayo izingane inhlonipho. Yebo, laphaya kuThando Nesthembu isuke laphaya kuThando Nesthembu kune episode la uMakhumalo nikezele ngemoto kubaba uMseleku ukuze azonikeza ulwandle obapha ulwandle imoto ulwandle lokaMacele usesebenzisa imoto kaMakhumalo. Bakhuluma etafuleni lokho siyabonga umsebenzi omkhulu. Uthi ke ubaba uMseleku uhlukanisa izinto zakhe. Ngicabanga ukuthi ngikhuluma iphutha. uMacele akakujabulelanga lokho. Isizathu sakhe uthi akathandi izingane zincane zinikezwe izinto ezinkulu. Akaboni ukuthi bekufanele ulwandle aqale ngemoto enkulu, bekufanele aqale ngemoto encane akhuphukele phezulu. Mayichaza nobaba uMseleku noma echaza ukuthi mhlambe yini emenze engajabuli kakhulu ngalokho ukuthi usezo drive imoto ebizayo noma imoto enkulu. uMakhumalo ke akabonanga kahle kulokho kushiwo uMacele. Usebake nestatement sokuthi noma ngabe yini uMacele adlula kuyona noma anayo ingangeni kulwandle, mhlawumbe kuze kube khona i-division ekhona. Isuka lapho ke indaba yenhlonipho. Lana uMakhumalo unoMpilo, uMayeni unoSibindi noMnini noGirl, uMacele unolwandle noAbo noThando no-Owami ngazo bakhona ngimkhohlwa. uMangwabe unamantombazane, ngakhohlwa amagama amantombazane. Kumndeni ke omkhulu kanje, indlela ingane efunda ngayo inhlonipho akubi kuphela ukuthi umzali uthi uhloniphe noma uyathetha. Indlela umzali akhuluma ngayo nengane ngomunye umama, ingane icosha lapho ukuthi ke uma mayikhuluma kanje okusho ukuthi akamboni kahle, uyam-undermine. Iye maseke kubonakala ngezenzo kwingane ukuthi ithatha la lokhu. Ngizokwenza isibonelo ngoMangwabe nangoMakhumalo nangoMpilo. Kube khona isikhathi la kune-issue phakathi kwaMangwabe noMakhumalo udaba ley'ngane, kwase kuba nobufakazi ukuthi noMpilo uyayazi le ndaba. Lokhu kwenzeke ku-season 6. Sikubona phi ukuthi uMakhumalo udlulisa inhlonipho kuMpilo noma umfundisa inhlonipho uMpilo, nokuthi mhlambe oma bakhe laba abanye ubabuka kanjani noma ukhuluma kanjani ngabo. Sibona ngesikhathi uMakhumalo efika kuMpilo ezokhuluma ngoMangwabe engekho, ekhuluma futhi ngoMangwabe kudaba la uMangwabe enephutha khona, ngoba into ebalulekile ukuthi uMpilo esale nesithombe sokuthi uMangwabe uwuma wakhe. Noma ngabe kunephutha, noma ngabe kunesimo esithe ukuba seceleni. Kwenzeka kanjani-ke lokho? Malifika udaba lokuthi kwathinteka igama likaMpilo, yila uMakhumalo azoza ngendlela yena yokuba mdala, yokuba umama, angasehlisi isithunzi sikaMangwabe kuMpilo ngendlela azobeka ngayo udaba. Noma ngabe lona lolu daba luseceleni, kodwa fanele sisale isithunzi sokuthi uMangwabe umama kuMpilo.
Uma isifika indaba kumpilo izoba ngaleyo ndlela. Ngeke guys sengize ngichaze amagama kodwa niyayibona into engisho. Into efanayo-ke nale makuwumayeni ezokhuluma ngomacele nangomakhumalo nangomangwabe phambi kwaSibindi. Ithoni yakhe nangendlela asebenzisa ngayo amagama akawasebenzisayo ekhuluma ngalabo mama yikhona okushiya uSibindi nesithombe sokuthi abazali bakhe noma omama bakhe okufanele ukuthi abahloniphe. Yinto efanayo futhi nakumacele mayezokhuluma ngomayeni, ngomakhumalo nongomangwabe ko-abo. Uma ezokhuluma ngendlela yokubabukela phansi nengane ithathela lapho. Wathi-ke umakhumalo ku-season 5 mangakhuluma iphutha, iy'ngane ziyakhula, mase y'khula ziyakwazi ukuhlukanisa. Inhlonipho-ke awusho ukuthi uhloniphe kuphela, uyayidlulisela ngokwenza nangokukhuluma. Bengizochaza lokho-ke ngi-eda kule statement esashiwo umakhumalo ukuthi noma ngabe yini eyenzeka kumacele ingathikamezi ulwandle, mhlawumbe ibe nomthelela. Kodwa-ke masibheka-ke iy'ngane ezigamacele zinayo inhlonipho ukuzivezela mhlawumbe ukuthi uhlobo olunjani kamama. Hhayi ngoba angisho lokho esenikubona emanzwe ngolwandle ngoba esenesiphiwo sisazokuhleba lokho. Sesisho nje masibheka ikhaya lonke iy'ngane zamacele zibheke phansi. Kodwa bengizonichazela ngenhlonipho. Ifana nje nasekhaya eliwumndeni omkhulu. Uma kukhona umalume okuthiwa iy'ngane azimboni, zisuke zibonela kulaba abadala ukuthi mabekhuluma ngaye benze njani. Yabo nje lowo malume mhlawumbe odelelekayo kuqale kwabadala. Kufana nenhlamba, ingane uma kutholakala ukuthi incane ibe namagama alumelayo isuke iwacoshe kubantu abadala. Inhlonipho-ke akusikho ukuthi uhloniphe mntanami. Nangendlela oziphatha ngayo nokhuluma ngayo ingane ifunda kuwena. Ngenze lesa sibonelo ukuze-ke kube yinto eseduze neningakwazi futhi ukuthi manibuyela ku-Showmax nibheka nihambe niyobona nibuke ukuthi umakhumalo wakhuluma kanjani ngomangwabe kumpilo. Yasiphelelaphi indaba? Yebo. Nakabanye-ke omama basemzumbu ukufundisa iy'ngane mhlawumbe ukuthi lo mama azizazi noma zikuhloniphe ukuthi umama kulele kubona ngendlela abakhuluma ngayo phambi kwey'ngane. Bengaba nama-issues wabo eceleni kodwa manje mase kuziwa kwinhlonipho nanokuthi ingane yazi ukuthi ubani omdala nomncane ibona kumzali. Ngoba uma uzoba nokuthi eyi loyo nengane isiyohlezi banje ukuthi iyobamba ukuthi uloyo ungabisakwazi ukuyicisha leyo nto mayisivela phakathi kwabantu sebeyibona. Ngoba phela abanye abantu banjalo, abanye abazali ufike engaqondisi izinto esekhaya mayesemphakathini esethi hawu angimazi enjena. Mase sesiyambuka njena sithi hayibo nango-ke sesenza opopayi ngoba phela ingane ngeke ivele isuke yenza into engayazi. Esikhulile ngeke ingane ekhulile vele isuke yenza into engayazi. Into eyijwayele ukuthi siyaphoxa manje mayisiyenzeka phakathi kwabantu. Hayi ngiyabonga guys i-support, ngiyabonga ngiqedi bengikhuluma ngenhlonipho. Uyayibamba-ke le video omunye uthi hayibo kuhlanganaphi? Phela ezinye izinto sayixoxa nje sibonisane. Kodwa angiyona i-motivational speaker mina. Angiyona ungangifaki lapho. Nakho ukubonisana nje ukubonisana hayi ukuthi sengilawula abantu. Ngiyabonga i-support. Futhi ngizazi uyikhuluma into ey'ningi noma ningangipho 10 rand bokuthi ngithenge idatha ngoba ngishilo phela ukuthi kumnyama sucu. Hayi kodwa guys ingaze kuzwakale ngathi ngiyadimanda. Hayibo ngiyaqala ukuthi ngicele into ngibuye ngazi ukuthi ngiyenze njani. Ngiyaqala ngempela. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga ngiqedi. Bye.